Ukuthi kumele Hayi, Nokuthula! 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 Uyoze kumina. Wemntaka baba. Engathi umuntu phela kuyoze kuhle la kuyothi umuntu uyathakatha phela umuntu akacingana nesibayana. Setshenziswe ah wena uphilile ekhanda lakho wena uyisilima wena. Setshenziswe indlu embuzini kodwa uyazi yabona phela kena uyangicasula ndoda. Usho ngani ukuthi kusetshenziswe indlu lapha ndoda? Hayi leshona ilanga ndoda. Ngizodinga ukuthi njengamanje ke mfowethu masifika lapha sivula umnyango ungikhombise le ndlu kanjani sovula kanjani ngikhombise indlu nathi into ngikahle phela phambili yiyo lo okay siyangena lapha nasivula umnyango uyazwana sawuvula ungangidini lapha masifika athi ngiyakutshela ngiyiphethe into ngikamfuni lapha sofike ngikamfuna ingidi mina singena ngeke futhi ukuthi ufake ingidi ey'mbuzini uyabona ngifike ngikamfuna lapha uyangena wena uyabona mina ngikade i-cost mangikade i-cost ngi-check ukuthi ubani ozayo wena uzobe usuthatha le mbuzi le usuyintshetha ekhanda sihamba sekhaya nembuzi yini enzima lapho yini ngene mina kanti uyazi ukuthi phela wena omncane lapha ney'mbuzi ngeke zikubone soqeda uyimbuzi phela mina ngibuye mina ngiqonde nginjani mina mase ngifike ngingena lapha iy'mbuzi ziyabona ukuthi nali ihlelo yini ngempela wena nje uzonokugoloza wena. Okay. Angitatazeli njalo mina ukuthi nje ngiyaqalaza. Asihambeni baba, asihambeni baba. Yini? Wena, wena, wena. Hey, uzongidakela wena wabona igwala, igwala laka lakawushela. Okay. Uzongipintsha phela nawe njalo. Uzongipintsha ngomnyango. Nakya, nakya, baba, nakya. Kuba ngumsindo mina ngiyayazi into engiyenzayo la. Balangene. Nani baba? Uzoqula la mandla. Phezulu uzobona nawe noma hlenge hips ubhekise. Usuphusha kangaka. Wathi isibhamu akuzonisa like sigaba bakhona. Ngeke bese ngeke sibulala ngesibhamu sama. Ngiyabona. Ungani ngeke. Kanti lokho. Oh. Oh, ngenza ngiqule mina bese ngiqula. Phakathi bafo. Ngifuna ukuthi uthathe enone kunazo zonke. Leli ezobalimaza. Phakathi bafo. Kuyenza njani? Bafo, yini lekhalayo? Ayi usuqalile. Bafo ngisho ngabe Uqalile. ngisho ngabe Uqalile. ngisho ngabe angizazi imbuzi zasekhaya kodwa yabo le ekhalayo ngathi le mithi. Hayi ngoba usho njena-ke. Ake siphume siyobheka-ke. Okay, ayi vele sibheke. Into yami la. Hayi, siphuma sihambene. Kodwa ke ngiphumelele mahhala ngoba usuqale inkinga lapha manje. Hayi, hayi, yeah. Uzongibona mhlawumbe. Hayi, siyabona. Hayi, imbuzi vele mina ekhaya. Wena nazi iy'mbuzi la. Nazi ney'mbuzi la. Ayinangi nogogo lo ohluphayo. Hawu, kanti impela liyimbuza ngomduli. Kodwa wona wena Ayi kodwa uyathanda ukungishaya, uyathanda ukungishaya. ngizokuphinda la mina. Hayi asesiyeke sami. Ngiletha amahhala lana. Ngifuna ukolala mina manje. Sha, shit. Ngeke manje ngeke. Ngiletha amahhala lana. Yabona nje nawe uyathanda ukungishaya nje. Nawe uyathanda ukungishaya. Into asifane nangishaya. Ngiyakuzama. Awu. Phinda nomsezo manje. Usakholoza manje. Cha phela umnyango abuza. Umnyango sami. Umnyango sami. Shit. Ungasuthola abantu lapha. Usalele la endlini. Nathi mhlolo. Hey. Hey baba, hey, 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 awuvuki. Namanje salele. Imbuzi ayikavulela laphana ulele wena. Ayobheka imbuzi laphana. Yes, uma bheka imbuzi laphana. Umuntu ufuna umjaja manje, awuzwa. Hayi, wena mhlolo. Hawu. Vuka mama mama mama. Usayilula. Hayi. Awuhambe man. Hey, uyabona utshwala phela. Hey. Ngithanda utshwala noma ufile utshwala bami. Ikhona. Hey, hlale phansi. Hayi khona. Ih. Ih, ngiyafuna. Wazama ngeke ugijima manje. Lembuzi le oyithanda kakhulu lapha ayikho lapha endlini yazo. Ngiyathi khiphe usathi hawu usathi hawu imbuzi azikho. Awubhekisa kahle, awubhekisa. Azobhekisisa kahle kanjani imbuzi zinga seyimbuzi ncasa. Mana phela ngidonsa into yami phela lana. Ayi uyathanda udonsa iy'nto zakho. Phela ayehlela mina. Ayehlela. Ngoba ngithi useza kahle nje, useza kahle. Uza kahle kanjani? Uza kahle. Oh, awazi. Eh, iyangidida-ke mina le ndaba. Like akusazokwenzeka into ezimnandi. Into ezimnandi, izinto ezimnandi. Ubuyile phela ubebuyile uzohlawula ingane. Beqeda ukuhlawula ingane uyangilobola kuthathwe kwakuyoba umfazi lapha kwamtheli. Hayi iziphukuphuku zalapha kwakhulumana lezohlezi uhamba nazo. Angiyifuni kabi mina. Eyi ngana mama hey. Hayi phela webhuti wami ngeke ngikhethwele nguwe mina. Hayibo. Wena ungathi uyakhohlwa. Ungathi uyakhohlwa. Zolo lokho yimi abangisiza la emfuleni. Yini imvula? Yimi. Manje wena usufuna ukugijima ukuthi uya kwaKhumalo. Laba bafana labo bazi kahle ukuthi bayabheda bafuna kwaKhumalo. Abafuna barathi bakwamthelezi. Ubese ufune ngani? Ufune ngani ubese? Ububese. Oh, ububese unayo yonke into baba bese wengane yamama. Unayo yonke into. Mina ngithanda ufalakha ngithandi yena. Uthanda yena? Ngithanda ufalakha ngithandi yena. Umthola kuphi? Uphelele ekhaya. Umthanda le ngaphandle hayi la. Bese ngizwile nje dadewethu, bese ngizwile. Yabo ngoba wathi uhayiza izolo. Lo mfana wakaKhumalo kade kuphephetha lapha. Hayibo, Ade ukuphephetha. Usezwile phela ukuthi ubuyile umfana kwaMthelezi omdala. Ngazomphuzisa amanzi mina nakho ngiphethe. Uyaphi manje sisi wami? Uyaphi manje? Myeke hambe, myeke hambe. Buya. Myeke nje hambe. Myeke. Casule kabi mina. Mama ungayenzi lento leyo Ubese oyenzayo, unjani? ungayenzi. Ngidinga ukubona ngiyaphuthuma, ngidinga ukukhuluma indaba serious. Uright phela uma usakhuluma ngoBhubesi. Ngithanda lokho-ke mfana wami. Awazi UBhubesi yena right. Abafana laba cathi bazobusa bona la. Tholakala kanje. Ngeke ngivume mina. Wena umuhle ufaniswa nalutho ukhanya wengane ebusuku uhlobile welaphi like a diamond in the sky wena umuhle ufaniswa nalutho ukhanya wengane ebusuku uhlobile welaphi like a diamond in the sky ngisuka benginemali eningi bengizothumela umalume ney'nkomo. Hey, dadewethu wamwayizela kangaka namhlanje. Hey. Hawu. Wena nemfayizela. Hayi. Ngijabulisa izinto ezenzekalayo nje. Yini, ngabe yini lezi ekujabulisa? Useqomile lo. Hayi, Useqomile lo. hayi, ukuthi udadewethu ngeke yenzeka leyo nto. Hawu. Dadewethu, Wazi mina nami ngiyazi izinto. ayazenza. Useqomile udadewethu. Hawu ngeke. Into leyo, into leyo. Dadewethu. Hawu isimali sakhe. Mina isimali sakhe siyangisolisa mina. Hayi we dadewethu. Ngabe uqiniseke ngizwa ngomfowethu. Awu uyaphambuka umfo. Azi awaqomile nami ngiyazi nje angiqondi. Hawu, hawu, hawu. Uqomile dadewethu. Hayi. Hayi ngihlale phansi. Ngizwa ngathi akanye si. Ha ha awuqomile. Phela lena abafasi yabazi la endaweni la. Zonke izigodi zala endaweni. Nangala kweshamthetho ayanda. Kade kuqoza. Hayi, Awazi. Bayazi. Sidumile phakathi kwakhumalo. Awusenaso. Hawu, ngeke ngisho ukuthi uqoma, ukuthi nje khona abafana ongichazile waButhelezi nje nabobhuti bakhe bangichazile nje. Hhayi ukuthi uqoma nje. Sawubona wenkosazana. Yebo bhuti, into Awu kahle kahle sisulaka manje. Ilanga liyashisa guys, yini manje nibange Mukuthi kanjani phela sozama ukuthi silipholise we mama. nophuliselanga. Ngixolile indaba. Niyabazi laba bantu engikhuluma ngabo. Yabona wadadewethu. Afana baButhelezi angibafuni. Yabona manje? Angizogcina ukuya emfuleni manje. Uzohlala ekhaya kamanje. Amanzi futhi siyowakhelwa yithina amanzi. Uzowena awusakha amanzi yena. Kunomsebenzi wamadoda la ekhaya nabafazi manje. Ngiyakutshela manje umsebenzi wakho uzokuphela phela kamanje ekhaya. Lo uzokha amanzi. Sengiqedile ke mina manje. Anikwazi ukwenza. Hawu. Hawu madoda amaqabhasha. Kunjani mntakwethu? Angiphili. Hawu lutho mama ukwazi ungaphili usungibonile. Uyazi we mama ngiyazi ukuthi lapha kumina uzocela ukuthi silungise izinto. Ngiyazi ukuthi amanzi kuthiwa lapho akama khona ayaphinda. Wes, yenzela lento yenze kumina. Sengenzeni mama? Yini inhliziyo isiphinde yangimbeza futhi. Ngiyayazi. Bese uyenzela lento yenze kumina. Ngenzeni we mama? Khuluma nami phela sithandwa sami ukuthi yini inkinga. Wenza usuyangiphephetha. Usuyangiphephetha. Ubani okutshele lokho manje ukuthi mina ngihamba ngiphephetha abantu ngiyifela nokufika la sengizongijabula. Akekho omunye obengenza leya nto phezulu kuwe. Oh. Awukahle. Akekho omunye obengenza leya nto. Awukahle. Fana nawe nje. Fana nawe. Unokuthula. Anokuthula angifuni mina ungilimaze umqondo. Ushela ukuthi wena ngisukele wena la eGoli ukuthi uzonginuka. Uyazi ukuthi mina lento oyishoyo ngoba angikunuki nje ngayehlisela kanduneni mina lento oyishoyo. Ngicela imsula lele ngikhulumayo njengamanje. Bese iqiniso lele ngikhulumayo. Nguwe akekho ngenza leya nto leyo. Ye wena mukuthi wena ufuna silungise izinto khuluma nami ungitshele. Hayi ukuthi mfethu uzongitshela ukuthi mina ngiyakuthatha. Uyangiphephetha please, uyangiphephetha. Wena kuthula ngathi ngikubuze kahle ntombazane yakaXulu. Uyakwazi ukuphephetha yini? Ukuthakatha lokho. Mina nokuthakatha. Usho ukuthi uyathakatha ngiyaxolisa ukusho. Habe. Usho ukuthi uyathakatha. Wena shuthi ungibizela uzongibhedela phela wena lapha. Yazi ngithi mina ingqondo isibuyile nenkunzi isambulukile uzongitshela ukuthi ngicela ukuthi silungise izinto kanti uzongitshela uyaphephetha. Ayikho into ezolunga. Uzangiphephetha ayikho into ezolunga. Mina nginofalakhe njengamanje. Ufalakhe inkulu indima ayidlala empilweni yami. Wena uhambile waye eGoli ngasala mina. Wena uphephethwa yilo falakhe bese uthi mina ngengane falakhe. Wena uyazi ukuthila nokuthula. Awuze uzongiqhoshela amadoda akho lapho ngifuna ukukhuluma ukuthi ufuna silungise izinto okanye uzongibhedela. Ayikho into esoyilungisa. Hamba-ke, hamba sisi. Ngifuna ukutshela ukuthi uyaye ungiphephetha mina senginomuntu wami njengamanje engimthandayo. Ngithanda ubalakhe. Hayi wena Bhubesi. Uyabona nokuthula kube uGumtree nakusuye ubhuti wakho kunento bengizoyenza. Yabo lo Gumtree lo mfakayo. Ngizoyenza. Ngifuna ukuthi uphume uphele empilweni yami mina phila impilo yami njengamanje. Kulungile ngicela ukuthi nawe uphume uphele empilweni yami ungishayise ngomoya. Bese uya ukungiphephetha. Ngicela ukuthi uhambe. Uya ukungiphephetha. Unike nomuntu wami impilo esifunayo. Hey imhlola yami. Ozongibhedela. Hawu. Yawena mbatho ongaqembile. Umbatho ongaqembile, umbatho ongagezile, umbatho oqinile. Yilo yenza kumina. Akusuwela lona izolo ngifike lapha kuwe ngathi mina ngifuna ukuthi isincanakazane sami uma wey'ngane zami abuye kumina. Wathini wena? Utheni wena kimi? Wathi wena ngihambe ngiyoshisa impepho ngiphathe lezi zinto zakho ngiphephethe ngibhizi mina lapha imini yonke ngenza lezi zinto ijike futhi lezi zinto zigadla kimi. Ubungasho ngani ukuthi wena ufuna ukuthi mina le ntokazi la ngiyenze ukuthi ithande kakhulu lo mfana? Ngikhuluma nawe athi ngibizile lapha izongitshela ukuthi ayisafuni ukungibona iyanginyanya futhi kakhulu kunaqala uyazi ukuthi uyangibhedela wena uyazi ukuthi mane angothi ubhedayisa mina mani. Ay fuck man, fuck man. Yazi wena awazi ama-levels wena. Ngizofika lapho kuwe uzolungisa le nkinga oyenzile ngoba phela uyabuya umuntu wami. Hello? Yellow. Ha, uvele ifuna ngisakhuluma naye. Kanti le nyanga injani ngempela? Ha. Yena. Kuyacaca impela ukuthi icheme naye. Hey. Fuck man, iyazama le verse. Yini bafo? Yini kanjani? Wena futhi kwenza njani manje? Bafo besile entabeni le ezathi siyolusa iy'nkomo no bafo. Nifunani la ntaba nini? Ubafo usaphiza umbuza Ubusakhile. Njengoba nje khona ukuthi ubafo casambe uzobona phambili. Ubafo utumelekile lapha ezansi. Uthini ke mahlala? Ubafo bambulele.